Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Thandwa zami, namhlanje ngiyafisa ukuba sibuke incwadi ebhalwe uLucas chapter 13 verses 22 kuze kube uverse 30. Luke chapter 13 verses 22 size sime ku verse 30. Ngiyathanda ukuba sibuke leyo ncwadi. Niyakhumbula ukuba last time sasikhuluma ngeseed, ngembewu. uJesu asitshela ukuthi ingancane kodwa yenza umsebenzi omkhulu. Ngemvubelo ingancane kodwa yenza umsebenzi omkhulu. Verse 22 of Luke chapter 13. Jesus went through towns and villages, teaching the people and making his way towards Jerusalem. Someone asked him, "Master, will just a few people be saved?" Jesus answered them, "Do your best to go in through the narrow door, because many will be surely try to go in, but will not be able to do so." Mhlawumbe nento engifisa ukuyibuka lana. uJesu is going through towns and villages eshumayela izwi likaNkulunkulu. Bese kuba khona obuza umbuzo ojulileyo ukuthi, will people be saved? Bayingcosana yini abayosizakala? Bakhona yini abayosizakala? Khona lo mhlabeleli othi kumina, mangabikho osalayo, labangcwele bebizwa, lapho imvana isivala, mangabikho osala ngaphandle. Mhlawumbe umkhuleko wami ulele lapho namhlanje kuseni, mangabikho osalayo. Thandwa zami, you've gone through so much empilweni. Kunabantu who've gone through so much pain. Kunabantu who've experienced so much rejection. Kunabantu who've gone through so much loneliness. Kunabantu who've gone through having lost everything. Balahlekelwa imisebenzi, balahlekelwa abayeni, balahlekelwa abantwana, balahlekelwa abazali. Bengifisa ukuthi kumina nakuwena namhlanje kuseni, mangabikho osalayo. Ngiyayithanda lenkonzo kaNkulunkulu uma ethi namhlanje, ngokwami akekho noyedwa engifisa ukuba asale ngaphandle. Ngokwami akekho noyedwa engifisa ukuba impilo yakhe ingaguquki. Ngokwami akekho noyedwa engifisa ukuba angalitholi lolu sizo. Ngokwami akekho noyedwa engifisa ukuba impilo yakhe iqhubeke ifane nobuhlungu asebuzwe yonke leminyaka. Thandwa zami, kumina iyavuka lenkonzo yokumncenga uNkulunkulu. Asimncengeni uNkulunkulu ahlale ezimpilweni zethu. Asimncengeni uNkulunkulu asenzele okusihlulayo ngobuntu bethu. Asimncengeni uNkulunkulu azambule kwabamfuna ngokweqiniso. Mangabikho osalayo. Write that down for me. Mangabikho osalayo. Kuyona yonke into mhlambe kuleli sonto bekuthi kumina enhlizweni yami, uma uNkulunkulu enza umusa, ngiyacela Nkosi nami ngingasali. Uma uNkulunkulu ebafuna ebapha imisebenzi,
nami Nkosi ngingasali. Uma uNkulunkulu kuleli sonto eyolungisa ubudlelwane phakathi kwabantwana nabazali, nami Nkosi ngingasali. Uma uNkulunkulu eyolapha amanxeba eminyaka, nami Nkosi ngingasali. Uma uNkulunkulu eyophelelisa akuthembisile, nami Nkosi ngingasali. Yahlala kumina lenkonzo ukuthi mangabikho muntu osalayo. Ungasali sithandwa sami uma uNkulunkulu enza umusa. Ungasali sithandwa sami uma uNkulunkulu ekhumbula abantu bakhe. Ungasali sithandwa sami uma uNkulunkulu eyofunza abantu bakhe. Ungasali sithandwa sami uma uNkulunkulu eyoxolela izono zasendulo. Ungasali sithandwa sami uma uNkulunkulu eyosikhokhela izikweletu. Kumina nginalo mkhuleko ovukayo mangabikho osalayo. Mangabikho othi mina Nkosi bengaboni. Mangabikho othi mina Nkosi angizwanga. Mangabikho othi mina Nkosi bengimatasatasa. Mangabikho othi mina Nkosi bengayitsheli ukuthi nami ukhuluma lezi ndaba ukuba ngizwe. Namhlanje ekseni kuyavuka enhlizweni yami ukuthi uma namhlanje Moya Ongcwele bewuzophilisa ibandla lakho, ungangikhohlwa. Uma namhlanje Moya Ongcwele ubuzoletha uxolo einhlizweni zethu, ungangikhohlwa. Uma namhlanje Moya Ongcwele bewuzosipha imali nenqubekela phambili, mawungangikhohlwa. Uma namhlanje Moya Ongcwele ubuzolonda ibandla lakho, mawungangikhohlwa. Yavuka kumina lenkonzo, yavuka kumina lomkhuleko. Ithi lensizwa, Nkosi, will just a few be saved? Bayingcosana yini Nkosi abazosindiswa? Uthi uJesu, do your best to go through the narrow door. Enza ngokusemandleni akho ukuba ungasali. Yenza ngokusemandleni akho ukuba umusa kaNkulunkulu upheleliswe. Enza ngokusemandleni akho ukuba uNkulunkulu akwenzele isihawu. Khona lo mhlabeleli uthi zungikhumbule Nkosi yami. Zungikhumbule Nkosi yami. Khuleko wami wanamhlanje sengathi uNkulunkulu angakukhumbula. Umkhuleko wami wanamhlanje sengathi laphe babiza abanye makakuzwe nawe. Laphe lalela abanye makakulalele nawe. Yabona ithandwa zami, kunabantu asebehlale iminyaka ngeminyaka izinto zabo zingalungi. Kunabantu asebehlale isikhathi eside sebeze balahlekelwa yithemba. Abanye sekwaze kwashona oma nobaba izinto zingalungi. Sekwashona ogogo nomkhulu ikhaya lingekho, usibanibani engabuyanga. Namhlanje kuseni uthi uJesu bewungezameni ungena ngomnyango omncinyana. Bewungezame yini ukwenza lokho abaningi abakuxwayayo? Bewungezame yini ukwenza okuhlule abaningi? Khona lenkonzo ayivusayo athi try and use the narrow door, because many will surely try to go in but will not be able.
kunale nkonzo ethi baningi bayazama kodwa ngeke baphumelele. Baningi bayazama kodwa ngeke bafane nawe. Baningi bayazama kodwa ngeke babe wena. Baningi bayazama kodwa ngeke bakhuleke ngendlela obuzoyikhulekela ngayo. Kunale nkonzo engifisa ukuyibuka, siyabadinga abantu abasikhulekisayo. Siyabadinga abantu abasikhulekelayo. Kodwa siyadinga kakhulu ukusikhulekela nathi. Siyabadinga abantu abazosikhulekela uma amandla esephela, abazosikhulekisa ukuba baseseke, kodwa ungayiyeki inkonzo yokuyikhulekela. Ungayiyeki inkonzo yokuyinxusela. Ungayiyeki inkonzo yokuyocela ngokwakho kuNkulunkulu. Ngoba kwesinye isikhathi khona umehluko obakhona uma ngikwazi ukuyicelela, uma ngikwazi ukuyikhulekela. Thandwa zami, khona le nkonzo engifisa ukuyibuka uNkulunkulu alokhu eyibekile enhlizweni yami. Le nkonzo kumina ikhuluma ngenkonzo yokuzinakekela. Balekile inkonzo yokufunda ukuzinakekela. Ngihlezi ngikhuluma ngayo, kodwa mangikhuluma ngayo ngikhuluma ngokuthi you need positive thinking. Uyabona ithandwa zami, kwesinye isikhathi isitha sakho akusibo abantu bangaphandle. Kwesinye isikhathi isitha sakho akuwona nanomndeni wakho. Isitha sakho akuyena oshade naye, othandana naye. Kwesinye isikhathi isitha sakho ingqondo yakho nemicabango yakho. Labo bantu bobabili ave beyingozi, ngoba kwesinye isikhathi abantu ohlala nabo isikhathi eside ingqondo yakho nemicabango yakho. Yabona khona omunye umuntu kuhlele endlini kugcwele abantu, ngegama lesizulu elithi avendane andwaze usibanibani, and they just stare into the space and urealize ukuthi lo muntu esihleli naye akasekho la, kodwa ujulile ngemicabango. Uthola ukuthi lo muntu esihleli naye la, yebo kusemcimbini, yebo kujatshulwe, yebo kuyahlekwa, kodwa yena uhleli emcabangweni yakhe. Thandwa zami, uma usuyolala, khona lo muntu abanye bethu abangakwazi ukumxosha. Lowo muntu ubizwa ngemicabango yami. Thandwa zami, akekho umuntu oyingozi njengalowo, ngoba abanye abantu abakwazi ukumthulisa uma esekhuluma. Abanye abantu abakwazi ukumnqabela uma sebedonswa nguyena beya eindaweni eziyingozi. Abanye abantu abakwazi ukumelana naye uma esekhuluma izinto ezitoxic. Kahle kahle umuntu okumele ukwazi ukumalusa yilo muntu ohlezi unaye, igama lakhe ingqondo nomcabango wakho. Labo bantu bangakwakha, labo bantu bangakubulala. Labo bantu bangakwenzela abangani, labo bantu bangakwenzela izitha.
labo bantu bangaphakamisa impilo yakho, labo bantu bangadicilela phansi impilo yakho. Babili vo abantu empilweni okumele ubaqaphele ngendlela ebabazekayo, ingqondo nemicabango yakho. Uma ukwaze ukuba uhlalisane nalabo bantu, uma ukwaze ukukhona labo bantu, uma ukwaze ukukontrola labo bantu, uma ukwaze labo bantu basebenzele impumelelo yakho, uluwelile elibanzi. Balekile leyo nkonzo yokukontrola labantu ababili, ingqondo yakho nemicabango yakho. Thina namhlanje uJesu mabembuza umbuzo ukuthi will only a few be saved? Uthi uJesu zama phokophelela ungena ngomnyango omncinyana. Mina bengifuna ukuthi kuwena namhlanje kakhulukazi isuccess nempumelelo nokuthula okusempilweni yakho kuncike kulabantu ababili, ingqondo yakho nemicabango yakho. Ungabavumeli nangelodwa ilanga kube yibona abakuthathela izinqumo. Ungabavumeli nangelodwa ilanga bakufake ehlathini. Ungabavumeli nangelodwa ilanga bakwenzise into ngelinye ilanga ozozisola ngayo. Bangabangani abahle, bangabangani ababalulekile, kodwa bayingozi uma becanasa, bayingozi uma bezenzela. Labe bayingozi khona kakhulu uma usuyolala. Labe bayingozi khona kakhulu uma izinto zakho zingahambi kahle. Labe ingozi khona kakhulu uma usaba empilweni. Ungabadedeli bazenzele, ungabadedeli bakuphathe bayingozi. Yaqhubeka umntaka Maria. Uma eqhubeka umntaka Maria uthi, the master of the house will get up and close the door. Then when you stand outside and begin to knock on the door and say, open the door for us, he will answer, I do not know where you are coming from. Then you will answer, we ate and drank with you. You taught in our towns. But he will say again, I do not know where you come from. Get away from me, all you wicked people. How will you cry and grind your teeth when you see Abraham, Isaac, and Jacob, and all the prophets in the kingdom of God, while you are thrown out? Thandwa zami, khona lento athi uJesu umnikazi uyosukuma avale umnyango. Yangithinta mina leyo nkonzo. Ingakho ngiqale ngomhlabeleli othi mangabikho osalayo labangcwele bebizwa khona. Mangabikho osalayo. Thana zami ngifuna ukuthi iminyango izovalwa. Ungakhohlwa lokho. Iminyango izovalwa. And kwesinye isikhathi ave siyitshela ukuthi hayi mina ngeke wavale kwami umnyango. Hayi mina angeke ngiphela amandla. Athi omunye umuntu mina ngohlezi ngi right.
mina ngohlezi nginemali, mina ngohlezi nginabantu abanginakekelayo, mina ngohlezi nginobaba noma, mina ngohlezi ngisebenza, mina ngohlezi nginakho konke. Thandwa zami, akulona iqiniso lelo. IsiZulu ingakho sathi okungapheli kuyahlola, okungapheli kuyahlola. Yabona, uma umuntu kumele wazi igama elilodwa, nalokhu kungaphela noma inini, nalokhu ngingahlwithwa kona, nalokhu ngingaphucwa kona, nalokhu kusangashabalala ezandleni zami. Yabona, umuntu usukhulile ngokwengqondo, yonke into oyenzayo uyenza ngokucophelela, ngokwazi ukuthi nalokhu kusangathathwa kumina. Yabona ithandwa zami, khona into ebuhlungu empilweni, sonke siyayazi, kodwa very few people are able to accept it. Lento kuthiwa ukufa. Sonke siyazi ukuthi kunokufa. AmaRomans abe nanomkhuleko athi ngiyazi ukuthi ngiyakufa, kodwa ngazi ukuthi ngiyakufa nini, noma ngiyofelaphi, noma ngiyofa kanjani. Kodwa sonke siyazi ukuthi siyakufa. Kodwa kwesinye isikhathi siyayisiphile impilo, kwesinye isikhathi siyayisenze izinto sikhohlwe ukuthi ngingafa noma inini. Yabona ithandwa zami, ungaba nomuntu namhlanje, hawu ntambama kuthiwa uSibanibani akasekho. Ungaba nama-plans nomuntu namhlanje, ntambama uzwe umyalezo ukuthi awu uSibanibani akasuzokwazi ukufinyelela kuwena. Kwenze njani na useshonile uSibanibani? Ingakho isiZulu sithi elokufa alitsheli. Ngifuna ukuthini namhlanje kuwena sithandwa sami? Ngifuna ukuthi phila impilo yakho owaziyo ukuthi ukona konke umdumisile uNkulunkulu. Phila impilo yakho owaziyo ukuthi I gave it my best. Phila impilo yakho owaziyo ukuthi I gave it my all. Ayikho into ebuhlungu than umuntu ophila impilo ethi ukube ngangazi, ukube ngangibona, ukube kusanesikhathi. Khona ezinye izinto esingakwazi ukubuyela kuzona. Uthi uJesu, niyobuya ningqongqoze nithi Nkosi, Nkosi, sasidla nawe, Nkosi, Nkosi, sasiphuza nawe, Nkosi, Nkosi, wawushumayela emzini yakithi. Athi anginazi. Thandwa zami, khona lento eshiwo umbhalo ongcwele uthi sebenza kusanesikhathi ngoba kuzokuhlwa. Sebenza kusanesikhathi ngoba kuzokuhlwa. I wish you can write that down for me. Sebenza kusanesikhathi ngoba kuzokuhlwa. Yabona, khona abanye abantu who are madly in love. Don't live under the illusion ethi kusanesikhathi. Ungaphili nabantwana bakho rough uyitshela ukuthi kusanesikhathi. Ungahlali ungazenzi izinto kubazali bakho uyitshela ukuthi kusanesikhathi. Sebenza kusanesikhathi ngoba kuzokuhlwa. Kufuna ukuthi engqondweni yami khona lento uSathane asikhohlisa ngayo.
igama elithi khululeka isikhathi sisekhona. Analyze that word, khululeka isikhathi sisekhona. Umuntu ophila ngaleyo principle akavamisile ukuphumelela empilweni, ngoba lowo muntu uhleze eyitshela ukuthi there is no need to rush, there is no need yokuba ngisebenze ngoba isikhathi sisekhona. Bengifuna ukuthi kuwena sithandwa sami, kungenzeka ukuba isikhathi asikho. Kungenzeka ukuthi lo musa esiwunikiwe mufishane. Kungenzeka ukuthi lento esinikiwe isikhathi sakhona singaphela noma inini. Yabona, ayikho into ebuhlungu then uthola ukuthi isakhona imbewu, asakhona amasimu, kodwa isikhathi sokuthi uyitshale sesikudlulile. Ukuthi noma ngathi uyayitshala manje kuyafana nokuthi uyayilahla ngoba ngeke kwenzeke lutho. Sebenza isikhathi sisakhona. Lungisa isikhathi sisakhona. Xolisa isikhathi sisakhona. Buyisanani isikhathi sisakhona. Fundisanani isikhathi sisakhona. Thobelanani isikhathi sisakhona. Yabona ithandwa zami, ayikho into ebuhlungu then umntwana ozothi ukube ngasondela kuma, ukube nganamathela kubaba, wayefuna ukungifundisa mina ngangibhizi, wayefuna ukungikhombisa mina ngangibhizi, wayefuna ukungitshengisa mina ngangibhizi. Isitha somuntu ilesi esithi khululeka isikhathi sisakhona. Isitha somuntu uma kuke kwafika imicabango enjalo ethi khululeka isikhathi sisakhona, uboqonda ukuthi kahle kahle leyo nto izontshontsha, kahle kahle leyo nto izoganga, kahle kahle leyo nto izobukisa ngathi. Ayikho leyo nto. Ingakho bathi abazi kangcono isikhathi sidliwe yinja. Uthi uJesu niyonqonqoza, niyosabela, niyomemeza, niyokabalasa, niyocela, niyoyisika, niyogaqa ngamadolo, kodwa kuphuma igama elilodwa, anginazi. Ngesaba mina leyo nkonzo yokuthi ngenzekani uNkulunkulu kuba useyangiphika. Ingakho abantu abadala bathi sebenza kusanesikhathi. Kungenzekani uNkulunkulu athi angikwazi. Sewusebenze kangaka, sewushumayele kangaka, sewufakaze kangaka. Kungenzeka yini uNkulunkulu athi akakwazi? Thandwa zami, ngiyayisaba leyo nkonzo. Ngiyayisaba inkonzo athi angikwazi, buyela kwabakini. Angikwazi, buyela la uvela khona. Angikwazi, qhubeka nempilo obuyiphila. Ngiyayisaba mina leyo nkonzo ukuthi ngenzekani uNkulunkulu asho njalo athi angikwazi. Ngiyisaba inkonzo enjalo. Khona lelizwi alishoyo
athi uyophatheka kabuhlungu usubona abanye bephumelela. Uyabona khona lento eyenzakala empilweni yomuntu. Azathi omunye umuntu ayi thina sithakathiwe, ayi thina sinamabhadi, ayi thina sishawe ngani, ayi thina izinto zethu azihambi kahle. Kwesinye isikhathi it's not ukuthi sithakathiwe. Kwesinye isikhathi it's not ukuthi sinamabhadi. Kwesinye isikhathi asisebenzanga isikhathi sisakhona. Asilalelanga isikhathi sisakhona. Asondelanga isikhathi sisakhona. Asimemezanga isikhathi sisakhona. uJesu niyokhala, niyonxusa, kodwa ngisoze ngalalela ngoba nihlulekile ukwenza isikhathi sisakhona. Thandwa zami uthi verse 30, then those who are now last will be first, and those who are now first will be last. Ngiyamsaba abokuqala boba bokugcina, abokugcina babe abokuqala. Ngifuna ukuthi namhlanje sebenza as if there is no tomorrow. Zinikele as if akekho omunye obezokwenzela. Mucela uNkulunkulu angakushiyi. Mucela uNkulunkulu angawushiyi umndeni wakho. Mucela uNkulunkulu angabashiyi abantu bakho. Mucela uNkulunkulu angakukhohlwa. Ukuthi Moya Ongcwele kukona konke. Moya Ongcwele ngiyacela iba nami. Moya Ongcwele ngiyacela nginakekele. Moya Ongcwele ngiyacela ngiphilise. Moya Ongcwele ngiyacela ngisize. Thandwa zami, itshe abalahlile abakhi seliphenduke inhloko yegumbi. Thandwa zami, ngifuna ukuthi kunina kunezinto okumele uzicele kuNkulunkulu. Sebenza isikhathi sikhona. Munxuse uNkulunkulu angakulahli. Munxuse uNkulunkulu angakukhohlwa. Munxuse uNkulunkulu angakulibali. Munxuse uNkulunkulu akukhumbule. Munxuse uNkulunkulu akwenzele ufefe. Mucele. NgesiZulu kuthiwa intombi yancengwa. uNkulunkulu uyancengwa. Muncenga uNkulunkulu. Hlala nami Nkosi. Ngivezela umusa wakho Nkosi. Ngenzele isihawu sakho Nkosi. Ungangilahli kanye neziqalekiswa. Ungangilahli kanye nabantu abangakwazi. Ungangilahli njengomuntu ongakaze afumane umusa wakho. Inkonzo yokuthi Nkosi ungavumi ngami. Nkosi ungavumi ngami. Write it down for me. Nkosi ungavumi ngami. Nkosi ungavumi ngabantu bami. Nkosi ungavumi ngomyeni wami. Nkosi ungavumi ngonkosikazi wami. Nkosi ungavumi ngomshado wami. Nkosi ungavumi ngomsebenzi
wami. Nqaba nami Nkosi, noma mina uqobo lwami sengizilahla. Nqaba nami Nkosi, noma mina uqobo lwami sengizingabaza. Nqaba nami Nkosi, noma mina uqobo lwami sengiphenduke isitha sakho. Nqaba nami Nkosi, noma mina uqobo lwami sengiphenduka isitha phakathi komndeni. Nqaba nami Nkosi, ungavumi ngami. Ungavumi Nkosi ngami. Ngicela uNkulunkulu, muncenga uJehova. Uyena owazi ukwenza konke. Uyena okwazi ukuphelelisa konke. Uyena okwazi ukulungisa konke. Nqaba nami Nkosi. Ngimdinga uNkulunkulu kuba akwenzele. Why? Ngoba mina nawe asikwazi ukuzenzela. Uyamdinga uNkulunkulu kuba akulungisele, ngoba mina nawe asikwazi ukulungisa. Uyamdinga uNkulunkulu aphelelise, ngoba mina nawe asikwazi ukwenza. Ukube besikwazi ukuzenzela besingeke simcele uNkulunkulu. Ukube besikwazi ukuzenzela besingekho isidingo sokuzokhuleka. Kodwa siyamcela uNkulunkulu kulesimo esibhekana naso. Siyamcela uNkulunkulu kulomsebenzi esibhekana nawo. Siyamcela uNkulunkulu ngokushintsha kwezinto emndenini. Siyamcela uNkulunkulu ngokushintsha kwezinto emsebenzini. Siyamcela uNkulunkulu ngokushintsha kwesimo emshadweni. Siyamcela uNkulunkulu ngokushintsha kwempilo yomuntu esesibhedlela. Siyamcela uNkulunkulu. Thandwa zami, uyancengwa uNkulunkulu. Write it down for me. Uyancengwa uNkulunkulu. uNkulunkulu awuyi kuyena ukhulume naye kusamduba. Awukhulumi naye ezifu ukhuluma nontanga. Uyancengwa uNkulunkulu. Uyacelwa uNkulunkulu. Uyanxuswa uNkulunkulu. Uyabikelwa uNkulunkulu. Uyazethula kuNkulunkulu. Uyazendlala kuNkulunkulu. Ngaphezu kwakho konke uyancengwa uNkulunkulu. Yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.